Bafo, sengiza ngigijima mfethu angibangi sayilungisana kahle ngithi ngizoza ukuthi sikhiphane. Sure my bra. Yeah bafo, wena umfowethu. Futhi ibra yami. Ayikho into engayikhuluma nawe mfethu. Namhlanje nje ngithanga ubize mfethu. Ngizobloma nawe la, ngiyazi ukuthi ngumuntu ongikhipha inkingeni. Bafo nginenkinga nje obungazi ukuthi angisebenzi. Njalo la ekhaya makubizwa ama-meeting. Mina bangibize mfethu. Noma sebengibizile. Bangithi ngibeke umbono wami. Kodwa bawumukile mfethu. Endokwesi mfethu ngiyazama, ngiyavuka every day ngiyohlala emageyithini ngiyomaketha. Befike bengifuna uma 5000 ukudiza. Uzithatha phi mfethu 5000 ungasebenzi? Bafo. Bangasebenza abantu abakuthatha serious. And akekho uzwa. Akekho umuntu ozwa lepheni izwayo. Yabona mngani wami. I-reason why bathi imali impande yesono. Imali isiqhatha nabantu esithandana nabo. Imali isiqhatha nama-family wethu nemindeni yethu. Imali iyakwazi ukustakhisa impilo yakho nje ukuthi istakh ungayindawo nje zonke izinto zakho zime. This why kwathiwa imali impande yesono.